Together, growing in faith, changing communities. Masibusise uMaria. Ngomntana kuJesu uthandekayo. Thandwa zami siyanibikelela namhlanje emakhaya siyabonga uNkulunkulu ukuthi usinikeze lesi sikhathi sokuba sikwazi ukuba nani sinesihambeli sethu ke namhlanje ngizocela ukuba sizethule ukuthi singubani sivelaphi. Sanibonani babukeli, igama lami nguZola ngwakamthethwa, ngiyimember yeCatholic Women's League eSacred Heart eMontclair. Okay, uZola Mthethwa uyimember yeCWL Catholic Women's League. Namhlanje usivakashele kungani? Namhlanje sizokhuluma ngerosali, ngamarosali esinawo esiwakhulekayo as amakatholika, njengoba sazi sonke ukuthi kuyinyanga kaMaria, inyanga yokudumisa uMaria uMay. So sizokhuluma ngamarosali akhona esiwakhulekayo singamakatholika, amarosali amane esizokhuluma ngayo. Mina ngizokhuluma ngerosali Lokujabula. Okay, khuluma indaba ebalekile ngokhuluma ngerosali. Because kwesinye isikhathi baningi abantu ofika begqoka amarosali kodwa abasonto emaromeni. Baningi abantu obabona belengisa amarosali ezimotweni zabo kodwa bakwazi ukwathandaza. So nina njenge Catholic Women's League na decide ukuthi lamarosali nizosichazela bona ngawo and wena uzokhuluma ngelokujabula. Awusitsheleke lezi igaba zerosali lokujabula. Irosali Lokujabula linezigaba ezinhlanu. Isigaba sokuqala serosali Lokujabula sibuka lapha uMaria evakashelwa ingelosi, aziswa ingelosi ukuthi uzozala umsindisi. Lokho sikuthola encwadini kaLuke chapter 1 verse 31 and 30 and 31. So ilapho ingelosi ifika kuyena uMaria. Siyazi ukuthi uMaria wayeyiveriko, wayeyintombi into engakaze athintwe, kodwa kwamangalisa lokho ukuthi mayifika ingelosi imazisa ukuthi uzozala umsindisi, uzokhulelwa azale indodana. uMaria ziningi izinto ezayifika kuyena, sizindla ngalokho ukuthi kuningi okwakufika kuyena. Yebo wayenayo umuntu ayemthembisile ukuthi uzomshada, kodwa babengakaze bahlangane. Kona lokho kukodwa nje kwakumshayisa nangovalo, kodwa ingelosi yafika kuyena yambingelela yathi angesabi ngoba uzozala umsindisi. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu naye uhamba naye ngaso sonke isikhathi. So lokho nje kukodwa kusifundisa thina masidlinza ngale mfihlo yokuqala irosali Lokujabula ukuthi noma ngabe senzani, noma ngabe sihamba kuphi, uNkulunkulu uhleze nathi ngaso sonke isikhathi, akasilahli. Uma efuna senze umsebenzi wakhe kufanele sithembe ukuthi uzoba nathi siwenze umsebenzi wakhe size siuqede. Ngeke ithanda indlela oyibeka ngayo le ndaba ubuku Maria aziswa ingelosi esayintombazanyana esamncane. Now ngibuka ukuthi uNkulunkulu waze wamthemba uMaria. Now njengomzali, njengomuntu wesimame, relationship between daughter mothers ihamba kanjani uma sibuka ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyithemba ingane. Now imagine intombazane ehlele ekhaya, umntwana ohlele ekhaya onale tension kuyena nomzali wakhe, ongaziboni njengomuntu ongasetshenziswa uNkulunkulu, omunye ongasiboni isidingo sokukhuleka, omunye ezikwayena uqobo lwakhe ezibukela phansi. Ufuna ukuthini kulo muntu? Umnikeza uMaria othenjwe uNkulunkulu, naye uNkulunkulu angakwazi nokumsebenzisa. uNkulunkulu angasebenzisa nengane encane, angasebenzisa noma ubani. Uma ngabe ukuthi uNkulunkulu isandla sakhe sesikhombile ukuthi umsebenzele, ufanele kube ukuthi sifunde ukuthi noma ngabe umncane noma ngabe umdala, uNkulunkulu mayesekhombile ukuthi ucela ufuna ukuthi umsebenzele, sikwazi ukuthi sikuthembe lokho, simkholwe futhi uNkulunkulu ukuthi uzoba nathi ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akalahlani, uhlezi enathi. Uma ngabe singena ezinkingeni ezithile esiba nazo, lezo inkinga lezo kusuke kuukuthi usiqinisa okholweni lwethu asuke esinikeza lona, bese lokho kusenza sibe stronger ukuthi sikwazi ukuthi simelane nanoma ngabe yini inkinga esingavela kuyona. Okay, so uNkulunkulu uyakwazi ukumsebenzisa uMaria emncane
kodwa futhi uma uya evangelini likaMateyu uJosepha uthangeza ukuthi uMaria ukhulelwe. Athi uJosepha sengicela ukubaleka la. Yebo, into engenzeka kunomubani umuntu esilisa ukuthi mina ngazi ukuthi ngiyothatha umuntu oyintombi into ongathintwanga umuntu. Kodwa uma ngabe sengizwa ukuthi thiwa usekhulelwe, lokho kwenzeka kunombani. Kodwa ke ingelosi yafika kuyena uJosepha futhi ngephupho yazomnikeza iassurance ukuthi lokho akuthwele kuvela kuNkulunkulu. uJosepha akangamlahla uMaria ngoba usayilento abevele emthathe eyiyona, kodwa ngoNkulunkulu ukwazile ukuthi amsebenzise, okusho ukuthi lokho uma ngabe ingelosi izokhuluma noJosepha naye imnikeza leyo assurance ukuthi uNkulunkulu usasenabo, kusho ukuthi babusisiwe labantu. This couple is blessed ngamanye amazwi ngokuthi ikwazi ukuthi uNkulunkulu akhethe yona ukuthi mina indodana yami ayizalwe le couple. Okay, kodwa ke futhi ke uthini kumuntu osekhaya ozothi uNkulunkulu wayidisrupta iplan yabo, in a sense yokuthi mina nawe sizoshada sibe nezingane sibe nokuthi suddenly afika uNkulunkulu noma wacebuleka athi hayi awukume kancane, ngicela icebo lami ngani libe nje ebese ngithatha nelenuke nilungisele mina. Lokhu ngikuziswa umuntu othi ya nginama plans kodwa uNkulunkulu angifaki kona. Ngifuna ukuphila impilo yami mangisesontweni mangilapha ngilaphana. Uthini umuntu ohlukanisa impilo yakhe yokukholwa nempilo yakhe yangale? Engingakusho nje kuloko baba ukuthi kumele sifunde singamakholwa, kumele sifunde singabantu ukuthi icebo likaNkulunkulu lingephikiswa umuntu. Whatever uNkulunkulu asekudecide ngami kumele ngikwamukele, ngikhulekele ukuthi ngikwamukele ngoba uNkulunkulu ungichoose for a reason. Akakhetha ngomunye umuntu, ukhethe mina ukuthi angichoose for a reason ethile ukuthi ngoba uma ngabe eseshilo who am I ukuthi ngithi no to God, because uyena ophethe impilo zethu sonke. Okay, thank you. So isigaba sokuqala uMaria waziswa ingelosi ukuthi uyozala umsindisi. Awuphinde ubatshela ukuthi sithola phi leyo ndaba eBhayibhelini? Leyo ndaba eBhayibhelini sithola kuLuke chapter 1 verse 30 and 35. Okay. Isigaba sesibili sithini? Isigaba sesibili sibona uMaria ehambela uElizabeth. uElizabeth siyakhumbula ukuthi wayemdala engabathola abantwana, wagcina naye sethola umntwana wamthola esemdala ngokuthandwa uNkulunkulu naye. So uMaria mayihambela uElizabeth, into ithi uMaria wayemncane, wathola wakhulelwa emncane. Ukhulelwa kwakhe emncane lento eyenzeka kwithina sonke ngisho nasemakhaya esihlala kuwona ukuthi uma ngabe ingane izokhulelwa incane kuba khona into yokuthi awuhambe uyehlala esihlobeni, suka la ungithela ngehlazo. Abazali bayakusho lokho, hamba ungithela ngehlazo, hamba uyohlala kuauntie, hamba uyohlala kubani. uMaria mayihambela uElizabeth siyathola ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe wayeya ngoba efuna eyofuna iadvice kuElizabeth njengomuntu omdala, wayeya noma wayeya kuElizabeth ngoba eyocasha ukuthi sekukhona ekhaya kuyazi ukuthi nginomuntu osengithembisile ukuthi uzongithatha, kodwa manje sengibonakala sengikhulelwe. Uyozama ukuthi akhulume naye ambonise ukuthi ngingenza kanjani. Kodwa uthe mayefika kuElizabeth uMaria, uElizabeth wambingelela ngokuthi ubusisiwe sifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesithelo sakho. Ngiyubani mina ukuthi umama umuntu othwele inkosi avaka angene emzini wami. Okusho ukuthi uElizabeth wakubona kuyisibusiso kuyena lokho ukuthi ungena umuntu omkhulu kangaka othwele umsindisi emzini wakhe. Wathi mayengena ingane zombili esiswini sikaElizabeth nesisu sikaMaria zajabulelana, okukhombisa ukuthi zinoNkulunkulu lezi ngane phakathi kuzona. Okay. Kunama elements amahle amaningana owakhiphile oxoxa ngawo. Eyokuqala ubuka khona igama olisebenzisayo elijwayelekile, ungithela ngehlazo, hamba ka auntie, hamba kamalume, hamba kaSibanibani.
Now imagine someone ekhaya olalele lento esikhuluma ngayo and akakaze ayitshela ukuthi kanti leli rusale likhuluma ngempilo yami, leli rusale likhuluma ngomndeni wami, likhuluma ngesituation esidlule kuyona. And umuntu oyithola ukuthi usekhulelwe, sengixoshile, usekhulelwe, usediniwe, sisizana kanjani ke mhlawumbe lekhi ikhaya izobulisa kulona, mhlawumbe akekho uaunt, akekho umalume, ngihleli naye la ngenze njani. Esingakufunda nje kuloko ukuthi uma ngabe ngoba izinto ezinjena ziyenzeke emakhaya ethu amaningi ukuthi umuntu ngasikhathi ke esewileke kuleso sono. uMaria kongasona isono ngoba uyena wayethwele umsindisi wayehlelwa umoya ocebileyo. Kodwa isimo esifana nalesi mase siqhathanisa nesimo sethu sasemakhaya ukuthi uMaria uma ngabe umntwana esevela kuleyo situation enjengaleyo, mina njengomzali akufanele ngimlahle umntanami, but angikuthwala ihlazo lami kube ihlazo lami lasekhaya, ngikhuleke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ahambe nami kule journey asesiqalise kuyona, ngoba phela umntwana uyisipho esivela kuNkulunkulu. Yeah. Okay, now the other thing oyivezayo, uMaria uthola umntwana emncane, but uElizabeth akabathola abantwana. And so baningi abantu abaxakekayo bafuna abantwana, mhlawumbe imishado yabo iyahlephuka babathola abantwana. Lithini igugu, umduduza kanjani umuntu okuleso simo ethandaza leli rusali afike la uthi but mina osingani uvale sami sibeletho. Kubantu abanjalo ngeke ngithi mina njoba sisho sithi umntwana uyisipho esivela kuNkulunkulu. Uma ngabe uNkulunkulu ukuphile, uma ngabe ukuthi umntwana akapha, uNkulunkulu ukupha into abonayo ukuthi ikufanele ngesikhathi esifanele. Ngesikhathi esifanele uNkulunkulu will answer our prayers in time. Okay. So uma ngabe ukuthi mhlawumbe kunomuntu ekhaya noma abanye odadewethu abanjalo abafisayo ukuthi babe nezingane kodwa bangayitholi, mhlawumbe let us sitshele nje ukuthi angimthola umntwana ngoba uNkulunkulu ungibekele okuthile okuhle kunalokho mina engicabangayo, ngoba kwesinye isikhathi siyayifisa izinto kodwa uthola ukuthi uNkulunkulu akekho lapho, unelinye icebo lakhe. Okay. Now sesizophuma ke kulesi sigaba sesibili uMaria evasho Elizabeth, but kune point emnando ishilo. Elizabeth mayibona uMaria ihlazo liphendula libe isibusiso. And so uElizabeth uthi kwenziwe yini ukubonela umsindisi ahambele ngakini. But then I'm also seeing woman ministering to another woman. Now we live in a world where women bash each other. Sithini senze njani? Akufanele ngabe kufika lapho. Kahle mangabe siyabantu noma ngabe usiyabantu besifazane noma ngabe sabanjani, kufanele sifundisane njengabantu besifazane ukuthi siyathwalisana umthwalo, siyathwalisana, siyabambisana ngaso sonke isikhathi. Ngoba njengoba ngisho ukuthi ngishilo ukuthi uMaria wathi maya kuElizabeth mhlambe waye naleli ihlazo lakhe ayifuna ukukhuluma noElizabeth, kodwa wathi uma uElizabeth embona emamukela ngendlela amamukela ngayo, uMaria wahuba ihubo lakhe wathi umphefumulo wami uyayitusa. Awuthule ngozo. Umphefumulo wami uyayitusa inkosi, umoya wami uyesasa ngoNkulunkulu umsindisi wami. Awuzavusa into zabantu zayinkosi. Now so Maria ukwazi ukubonga uNkulunkulu ngoba she's been accepted. Yeah. And there are many people who are healing. Yes. And there are many people who are hurting who have not healed. Yes. Lithini ke ivesi esithola kulona ke lesi sigaba sesibili. Ivesi esithola kulona igaba sesibili uLuke chapter 1 verse 42 and 43. Okay. Yeah. Okay, esesithathu kwesithini. Esesithathu sibona uMaria ezalela uJesu eBethlehem eLiveriko. Masithi uJesu
umzala elivereko sithi umzala eyintombi nto umzalele eBethlehem mase yakhumbula ukuthi ngalesikhathi behambile beya eBethlehem basuka ekhaya baye eBethlehem ngoba eBethlehem kwakufanele bayobalwa lapho uMaria njengomuntu ophansi kusho she was highly pregnant wafike wasikwa lapha ya mayefike esikwa akanamuntu uhamba nomyeni wakhe akanamuntu mayefika lapha ya ufuna indawo la izodedela khona siyakhumbula ukuthi uMaria wayemncane akanamuntu wesifazane ozomsiza akanamuntu wesifazane ozomlekelela kodwa bafuna indawo la eKhosombeni baze bathola isitebele seyinkomo ngoba babefuna indawo ecashile la ayizodedela khona mase kulesi sigaba lapho sibheka khona uMaria ethwele lobumzima siyabazi singabantu besifazane ukuthi kunzima kanjani ukusikwa kunzima kangakanani ukuba nemhelo so ngaleso sikhathi wayedinga abantu abazoba seduze kwakhe ababezomlekelela kodwa wayeyedwa lapho esitebeleni kodwa ngoba wayethwele umsindisi uNkulunkulu wayehamba naye umoya ocebule wayehamba naye ngaso sonke isikhathi wakwazi ukuthi amthole umntwana ephila enganalutho wamgoqa ngengubo yakhe wambeka emkhombeni wenkomo so sibona inkonzo yokuzehlisa kuMaria sibona inkonzo yokuthobeka kuMaria ngokuthi ukwazile ukuthi umuntu owuNkulunkulu uzalelwe endaweni enjeyana kodwa futhi okunye enkuzwa ngikuthande lana ukuthi ufuna la izobelethela khona and lokunzima bhekene nabo enakanamuntu eceleni engicabanga umuntu ohlele ekhaya othi lento ishoyo ebhekene nayo manje yes sigcwele sikhona endlini kodwa ngizizwa ngingedwa akekho olalelayo akekho ngisizayo abanganehlobo bangibalekele and so ngisenkingeni mhlawumbe umntwana esikoleni othi ngixakekile anginayo imali anginakho ukudla mhlawumbe ugogo mhlawumbe umkhulu ohleli yedwa othi ngixakekile akukho okwenzakalayo and so mangiyibuka le ndaba ngizwa lolusizi alizwayo and uthi kuMaria kwenzeka kodwa uNkulunkulu wayelokhu ekhona eminaye ngaso sonke isikhathi but then uJoseph wayenayo uJosepha baba kodwa uJosepha njengomuntu wesilisa uJosepha akakwazi ukubelethisa siyakhumbula ukuthi uJosepha wayemdala futhi nokuba mdala mhlambe ezinye izinto umuntu wesilisa naturally umuntu wesilisa uyasaba ukubona umuntu wesifazane eteta bayasuswa abantu besilisa kungena besimami so mhlambe wayezoba khona eduze kwakhe kodwa uthola ukuthi mhlambe wayezoba naleyo into yokuba akazi noma mbambe noma enze njani ngoba akazi umuntu okufanele atete ukwenziwa njani kodwa wahlala waba naye ngoba ingelosi yayimtshelile ukuthi uthwele umsindisi iba naye ngaso ungamlahi ngiyayithanda le point yokuthi wahlala sometimes angazi ngizokwenzani but the gift of the presence just to be there ipresence yomuntu ngiyabonga and so now singena esigabeni sesine sithini isigaba sesine sibona uMaria enikela uJesu ethempelini lokho sikuthola kuLuke chapter 2 verse 34 and 35 uMaria wathi mayesemtholile uMaria wahamba wayomnikela ethempelini siyazi sonke ukuthi uMaria wayevele initially azi kahle ukuthi uthwele a special child kodwa wadinga ukuthi ahambe yomnikela kuNkulunkulu futhi ebe azi ukuthi uNkulunkulu kwayena so ileyo nto leyo isifundisa thini ukuthi nathi abantwana bethu asikhulise kuthini siphiwe uNkulunkulu ukuthi sibakhulise uNkulunkulu sithembile ngabantwana sinikeze bona njengoba sithembile ngabantwana asinikeze bona kufanele siphinde siyobanikela kuNkulunkulu ukuthi asisize uNkulunkulu ukuthi uma sibakhulise ngenkambo enhle sibakhulise ngendlela enhle abazoyihamba emhlabeni ngoba ukukhulisa umntwana uwedwa kunzima umntwana now ngibuka le point oyishoyo which is very powerful ukuthi uNkulunkulu sithembile ngabantwana lethu usithembile ngabantwana bethu uNkulunkulu usima esipha abantwana asithembe ukuthi lo
umntanami ngiyazi usibambani uzokwazi ukuthi amkhulise abe yinto abe umfanekiso wami enze okufunwa yimi emhlabeni. So ngelinye ilanga uNkulunkulu uzosibuza ngabantwana bethu. Ngelinye ilanga uyosibuza ngabantwana bethu. Mase bengasayi emamiseni wenze njani njengomzali? Kumele sibakhulekele sikukhulekele futhi lokho ukuthi ngelinye ilanga nabo umoya ocwebileyo wehlele ngakubona abantwana bethu. Njengabazali sihlalele lokho ukuthi asibakhulekele bese siyabakhuthaza futhi sibabonise le-importance yokuphila ngoba asiphile thina siphilela uNkulunkulu. Okay. Isigaba sokugcina ke sithini ke ezisiphethe? Isigaba sokugcina sibona lapha ya uMaria efumana uJesu ethempelini. uMaria babehambile benoJesu behambile beumndeni beyemkhosini nothile. uJesu ngoba kwakunesiphithi walahleka uJesu walahleka njengengane phela uJesu waphila emhlabeni njengathi sonke. Njengengane ingane ziyalahleka ziyadlala bamfuna izinsuku ezintathu bengamtholi. Bathi mabemthola la bemthola khona bamthola uhlele ethempelini ulalele imfundiso zikaNkulunkulu uhlele ethempelini naye uyabaphendula nabo. Mayese ufika uMaria ufika njengomzali ufika uyathetha uphuma wena yabona kade sikufuna yonke indawo lena kade siloku sihlupheka ngawe uphuma wabakhumbuza ukuthi phela ngafikela ukwenza lo msebenzi kaBaba. Kodwa uMaria wasethi kulungile ngicela sihambe ke sikhaya. uJesu wamthobela futhi abazali bakhe ukuthi uzohamba nabo futhi ahamba ekhaya aphindele ekhaya. Yathanda lenkonzo ukuthi eselahlekile bamfuna baze bamthola ehleli noNkulunkulu ukuthi kukho konke ade kwenza kodwa waphinde wabathobela wabuyele emuva. Siyabonga. Siyabonga thando zami ukuba nibe nathi sikhuluma ngerosali lokujabula. Any closing comments? Mangabe sikhuleka amarosali sikhuleka irosali lokujabula kumele ukuthi sidlinze ngalezi yonke inkambo kaMaria behambisana noJesu emkhulisa emza kusukela esaseswini sakhe emzala emkhulisa njengomntwana bese nathi njengabazali njengomama sikwazi ukuthi sikhulisa abantwana bethu ngendlela uMaria akhulisa ngayo umntanakhe. Siyabonga sikhuleke sicele uNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. God our Father, in your mercy and love, we thank you for all that you have done. Qhubeka uhlale nathi usisize usivikele sikhanyisele usinike amandla akho negracia ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen. Once again ithandwa zami siyabonga uZola obenathi from the Catholic Women's League in Montclair, Durban. Siyabonga uNkulunkulu anibusise. Together, growing in faith, changing communities.